Incwadi yabaseRoma, isahluko sesithathu nevesi lama-23 ifundeka kanje. Ngokuba bonke bonile, basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Wamukelekile kumnikelo. Incwadi yabaseRoma inikeza iqiniso elisangulukisayo nelivamile. Bonke bonile futhi bayasilela enkazimulweni kaNkulunkulu. Lokhu akukhona ukwehluleka okungacacile kokuziphatha noma iphutha elimsulwa. Kuwukuvukela. Ukona kuwukwedelela igunya likaNkulunkulu, ukwenqaba imiyalo yakhe, kanye nokuzibeka ngokumelene nobungcwele bakhe. Kusukela ngesikhathi u-Adamu engalaleli ensimini, isintu besilokhu sivukela umdali waso. Lokhu kuhlubuka akubonakali nje ekwenzeni okubi okusobala, njengenzondo noma inkohliso, kubonakala ekuziqhenyeni okuziphakamisayo. Ekunganakeni izwi likaNkulunkulu, nasekwenqabeni ukumthanda ngenhliziyo yethu yonke. Isono asiyona nje into esiyenzayo. Yilokho esiyikho ngokwemvelo. Sizalwa sihlukanisiwe noNkulunkulu, izitha zakhe kunabantwana bakhe, singamahlongandlebe kunokuba sibe abangane. Futhi ngenxa yalokhu kuhlubuka, sonke siyasilela enkazimulweni yakhe. Inkazimulo kaNkulunkulu iyisimo sakhe esiphelele esikhazimulayo. Ukulunga kwakhe, ubumsulwa bakhe, ubungcwele bakhe. Akekho noyedwa wethu ongama eduze nalokho kukhanya, ngaphandle kokuvezwa enecala futhi alahlwe. Kodwa ivesi lanamuhla liyisiqalo nje somlayezo kaPawulu. Ivesi elilandelayo lembula ithemba. Lithi, futhi bonke balungisiswa ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okungoKristu Jesu. Nakuba siyizihlubuki, uNkulunkulu uye wenza indlela yokubuyisana. Akazange alinde ukuthi sikhuphukele kuye. Yena wehlela kithi. UJesu wathwala isijeziso sokuhlubuka kwethu. Wafa esikhundleni sethu esingamambuka, ukuze sibizwe ngokuthi singamadodana namadodakazi akhe. Asikwazi ukuhlehlisa isono sethu, kodwa singaphenduka. uNkulunkulu usibizela ukuthi siphenduke ekuhlubukeni futhi sizinikele kuKristu. Ngomusa wakhe asisezona izitha. Silungisisiwe, sithethelelwe futhi samukelwa enkazimulweni yakhe. Asikhuleke. Nkosi Nkulunkulu, ngiyasivuma isono sami njengokuhlubuka kuwe. Ngiphambukile ezindleleni zakho, ngalandela ezami. Kodwa ngiyakubonga ngomusa wakho, kanye nesipho sokuhlengwa ngoJesu. Ngifundise ukuhamba ngokuzithoba, ukukuthanda ngobuqotho, nokuphila njengomuntu oxolelwe. Egameni likaJesu, Amen.